Awukubonge lokho ngisho noma ngathiwa uholile uvela usale nemali etransport. Bonga ngisho uthi Nkosi ngiyabonga. Kukhona abangenako. Kukhona abangenako mina lokho enginako. Kukhona abangenako. Kodwa bese uthi Nkosi ngiyabonga. Noma ngingenako materially kodwa ngokwemoya ngiyabonga. Ukuthi ungigcwalisile. Ngiyabonga ukuthi ngiya-acknowledge Nkosi ukuthi wena you always with me. Ngisho noma ngathiwa izinto asingihambeli kahle, ngisho noma ngathiwa kulungi, ngisho noma ngathiwa kwenzakalani, kodwa baba ngiyabonga ukuthi unginikile ukuceba kwakho kwasezulwini, ukuthi unginikile ukuceba kwakho Nkosi okungafani nokwabantu. Baba ngiyabonga, ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga ukuthi abantwana bambalala badlile, ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga ukuthi nginayo imali yokuya emsebenzini. Baba ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi. Akasibongeni lokho nako kukhona ongenako. Lezinto onazo osibona zincane zingelutho kukhona ongenazo. Melinda unezandla uyaluka amakhanda abantu. Kukhona odinga imali ongakwazi ngisho kwaloko kuluka. Mbonga uNkulunkulu. Lezinto ezincane kuwe zinkulu kuNkulunkulu. Lezinto ezincane kuwe zinkulu kumakhelwane wakho. Ufuna uNkulunkulu aza kupheni ibhanoyi noma isitimela? Ufuna ini wena isitimela? Uyosithatha phi isitimela? Uzosithatha phi isitimela? Ufunani kuNkulunkulu wena? Ufuna ukuhlehlisa izulu ehlisele wena liwe phami lisibulale sonke la? Ufunani kuNkulunkulu? Uyasebenza lo msebenzi owusebenzayo ukhala ngokuthi imali incane. Khona onganayo naleyo mali. Khona ofisa ukuvuka ahole noma sekuthi rand. Abantwana bakho balala behlile uNkulunkulu uyayenza indlela for wena. Kuphi ukubonga kwakho? Ngoba masimali ithizile Nkosi, uNkulunkulu uJesu wathatha ukuhlupheka kwethu. Nikeza ukuceba kwakhe, wathatha umpofu bethu. Kunezinto esizilindile ezibonakala physically. Kanti le verse alikhulumi lokho.